Wenze njani uhamba ucishe wena? Ufunani ngane kasisi? Ufunani ngane kasisi? Ungazongi baba ke wena uyifunani ingane yasisi? Uyifunani wena ingane yasisi? Ngakhuza ufirst day wena. Wangikhuza ngo-first day wami. Wena ungazonda into lezo kalo. Wendoda nje. Wena. Ulekungibeka isandla ngizokubophisa yazi. Usukwazi ukungibamba Ngizokubophisa ke manje. Ngizokubophisa uyifunani ngane kasisi? Ufuna ngithini mina sisi? Ufuna ngithini mina? Yini lento eniyenza lana? Yini lento eniyenza lana? Rubbish man. Uyajola wena. Ngitshela noma Ujola nomsana wami. ufihla lento eqeda kuyenza manje. Ufihla lento eqeda kuyenza manje. Ngicela ukuyenza manje nini? Ngenzeni mina ngoba ngihamba nengane mina ngiyikhombisa indawo la. Ungahambi na ulaphi wena ngoba wenza amanyala la lo mshana wena. Usuyajola wena. Uyaqhubeka nokujola nomshana. Uyaqhubeka nokujola nomshana. Ngiyakubuza uyaqhubeka nokujola nomshana. Yazi wena ngizokubeka isandla. Ngizovele ngikubeke isandla. Ngibophisa. Ufuna ungibophisa kahle kahle. Malume uzombulala, hayi malume. Ah, malume uzombulala. Hawu. Ewe. Ujola nomfana omncane umfana wami. Ngimlandela ukuphila emakhaya. Ngimlandela indoda nihambe wena uyajola la. Ujola nomshana wami. Uyayibona lento uyaqhubeka nayo. And lento lena manje ngihlukane nawe. Iyona nto oyifunayo. Iyona nto oyifunayo lokuthi sihlukane. Ubona ukuthi ngiyajola mina nale ngane usho ukuthi nawe uyajola ke nale. Shuthi mina kahle kahle- Yingakho nje usubona siyabonana. Vele lezi nkomo engayikhipha emntwini o-wrong man. Ukuba sidla kodwa ekhaya into engithanda. Yabona Wangilobona into engizoyenza nje ngifuna uhambe uphume uphele lapha ekhaya. Ngibheke ngibhekile nginjalo ngashada uba wena. Washadwa yimina Wena kodwa uyindoda ngashada yami, umuntu o-wrong kuze kube sekuyafana mina, manje. kuze kube mina. Sekuyabonakala ukuthi ngashada umuntu o-wrong la. Sihlukane nawe nje. Mina unamanga Uba mina wena- ngiyaphuma kuwena. Uphuma kanjani? Mina ngiyaphuma Ngeke kuwena. uphume. Yabona Susani mina ukhala inyembezi. wena ungazi ukuthi ngifana nobani. Ngiyakwazi sengihlale nawe iminyaka eminingi. Into engizoyenza manje Yibile engikwazi okudlula wena uzazi wena. ngoba manje usuphenduke manje usungaphezu kwami. Usungikhomba. Usungichamela ekhanda manje. Uzokwenza yini? Iyodwa into engizoyenza. Ngizokwenza lento engayenza umshana. Wenzani ushana? Uhilela nawe. Ukwangibona sicabuzana. Nenzani? Ubonile sicabuzana. Nenzani?